Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami ngoVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Ukhala ngosomathuba abafuna ukumqola umlisa owangenela i-competition yokukhalisa kwenkomo eyayikhishwe umthandeni laphana ey'nkundleni zokuxhumana wey'ngane zakwethu. Uthi baningi abantu abamthintayo, abanye bafuna ukumqola kanti nomthandeni akasamniki nemali le owayethenjiswe yona ukuthi uzowina-ke laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngale kokukhuluma-khula-ke sikudedelele yona le nsizwa uyizwe ikhuluma nomthandeni, ikhalisa kwenkomo, uphinde uyizwe lapho khona ekhala khona isho ukuthi inabantwana lento eyayiyenziwa umthandeni uma ngabe angasamnikezi imali yayo imehlisa isithunzi ey'ngane. Ukhala kube kayi. Usungasho-ke mhlonishwa ukuphomise kwenkomo. Ukhala kube kayi. Yeah, uzosho kabili. Kukwethu usho kanjani? Okay, mana 1 kuyasho 1 2 3. Hayi uzobeka ngifone mana ngibale ngisethe kahle. Izokuluza ke le mali ngoba uyasho nje ukuthi more ngendlela esho ngayo. Phinda. Shoro futhi njengankomo uzoyibila le mali. Hayi. Ubani oshiyase ngeke. Nginenkinga la, inkinga nginayo. Ngibona ku-trade lokuzana yami enkundleni zokuxhumana. Manje trader ngafonela umthandeni. Futhi umthandeni uma ngimfonela wayekade etatele inamba yakhe ukuthi ucela ukuthi amaqhawe akhe amthukise umuntu oheke inamba yakhe esiswazini. Nami ngaba omunye ukuthi uthathe inamba yakhe la kuma social media. Ngathatha inamba yakhe ngazama ukuyifonela lapha ku YouTube, ngazama ukuyifonela. Mina kahle kahle eqinisweni lento zamaqhawe anginaqhawe mina, akekho umculi engithi ubani iqhawe lami bayiqhawe lami. Kodwa nje ngiyitori zabo ngiyilandele ngibheke uma kuthiwa nezitori zabo esuke ezikhona. Akekho umuntu engathi iqhawe lami, yabo. Mawuthi ngidlala umculo wanoma uphi ngoba into enganginika inzuzo angilandeli kakhulu. So mangifonela le number futhi bese ebuyela kumina. Mayebuyela kumina bese uma ngifonela ethi angikhalise kwenkomo kukhona umklomelo okhona engizozuza, awungidideke lokho ukuthi awu kanjani. Futhi inamba ngakade ngayisevanga, yabo. Ade ngayisevanga. Hayi nangempela ke bese ngenza injongoba esho, yabo. Ngenza injongoba esho. Kudlule mhlambe 2 weeks, no 1 week or 2 weeks, sengiyabona ke lenkundleni zokuxhumana hawo sekusakazeke manje lewuzane besiyenza naye hawo. Mangibheka ku YouTube kuvela ukuthi ngiwinile, bese ngibuyela kuyena izolo. Mangibuyela kuyena hawo ndoda, ngiyabona lapha phela ukuthi ngihlabene ngalokho ngihlabene ngakho. So ngithola kanjani nini? Avela vala ifoni. Kusukela lapho ke ngibanga ngisamthola, kusukela lapho ngavala ifoni nje. Ngifonela abantu izolo ebathi basebenza naye, basebenza kuyena, bangithembisa ukuthi khona fanele ngithole kuyosha u12 sengiloko kufanele ngiwine sengikutholile. Ngisha u12 hayi futhi kufuna abantu nje bahlukene, abanye bazenza idatheli, abanye bazenza yena. Khona kufuna nje ofonile wathi uyena ekhaya ngizoya nini, ngikuphi ekhaya ngizoya nini, ngoba beyacabanga ukuthi inxephezelo ngiyezwe ngikhala ngasinxephezelo. Cabanga ukuthi anginikeze inkomo ezile. Cha, ngijabulile kakhulu ke lokho ukuthi hayi cha kulungile phela lokho. Qhawe uma ngizothola inkomo ezimbili nami kube khona inzuzo engitholayo, ayikho inkinga, kuzoba mnandi kakhulu lokho. Bathi ungithinte uma ungithinte ngithi okay ngizothinta uma ngikhaya. But
kwesikhashana ngafonela omunye ozezintatheli uthe umthobi sisithole kwangidida ukuthi umthobi sisithole ngoba ngeke ngathi uma ngibheka ngathola ukuthi ngathi banokungahoshelani kahle kodwa ngakunaka ke lokho wathi ufonela umthandeni so uthi azoshutha ngoba ngivumela ukuthi anginankinga ukuthi azoshutha uma sanginikeza lezi nkomo ezimbili ngathi naye ngivumela ukuthi anginankinga ngoba vele into ezonginika inzuzo angiboni ukuthi ngingaba nenkinga nayo bese hayi okay uzoshutha ke mase ngumukela lezi nkomo engizoba nginikezwa zona kodwa ke enye iluzana umthandeni anayo enye indlela ngoba ngila ngikhona mina ngikhaya ukuthi angakwenza uzongisayinela icheck lika 20,000 elo lingana lezi nkomo ezimbili kodwa mangifuna ukulinda inkomo ngolinda inkomo bese ngiyoreceive uma sengisekhaya hayi bese ngibona ukuthi imali kuzobalula ethi kimi imali kwakusasa lingashona isikwena ngithi mina okay hayi ingcono imali bese okay ngikhuluma ke akusanele check mina nje intatheli bese ngiyakulethela ke lapho khona kodwa ke mina ke kuletheni kwami ngizodinga ukuthi ungifakele upetrol uzoba petrol ka 2000 uzofaka 1000 siseza lapho sikulethela bese ufaka 1000 uma sisifuna check lakho la ngibona khona ngiyaqolwa ke manje la hayi ngivume ke ngabe nankinga ngivume baloba ngifonela ke losixhumana ukuzothi mase kulate ngathi hayi abanginike mama imniningwane yasebhenki ngikwazi ukuthi ngiyobafakela le mali abayifunayo bathi angibayenzele istatement ngathi MP yami ayisebenzi bagcina bayikhiphile kilokuzana i-account number engizokusendela nawo la bayikhiphe i-account number mase into abangisendela ilokhuzana i-check lami ngilibona bathi akuvumelekanga kulokho bakwenza ngathi okay ngangaveza ukuthi konke lokho ngiyakubona ukuthi ukhona ukushaya amanzi mase ushawa 8 mase bangifonela ukuthi manje bafuna ukulala bazo ngoba kuseni ngo-6 bazovuka baqala egarage bafaka upetrol bafuna ukulala bazo ukuthi imali kanjani mina ngathi mina wendoda hamba uyofuna umsebenzi usebenze uma udinga imali ngoba lento oyenzayo dala ngibonile ukuthi ulozana uyiqola so into engifuna kumthandeni ngifuna into eyi-1 kumthandeni ngoba lento inika yena udumo uzenze osiduma ngabanye vele kuyinto yabo labo kakhulukazi ababizwa ngamaqhawe nangamakhosi kaMaskandi umkhuba yabo ukuthi bathanda ukuduma ngabanye abantu kube yibona abazozayo bengifuna isinxephezelo kumthandeni bese ekhipha lelo uzane leya ibese edelete yabo bengifuna isinxephezelo kumthandeni ukuthi manje nginomndeni uma nje abantwana bamsebenza babe ekhalisa kwenkomo ngethemba lokuthi khona kufanele ukuthi akuthole yabo ngoba phela imali modinga imali uwenza noma yini hayi ngoba ngixakeke ngalo ndlela leyo ngiyasebenza mina kodwa into osokuthiwa uzowina vele ukuwina into osuke ngathi into eqhamuka kalula yabo ungasebenzisanga amandla ngalo ndlela leyo umthandi nje ngidinga isinxephezelo abe nobulungiswa ngimdala mina kulomfana umthandeni mhlambe lokho akwazi mhlambe ukhuluma nje nengane nje encane ngobaba womuzi mina yabo ngimdala lo mfana umthandeni mhlambe ulana nabafana ebeza emva kwami so ngidinga ukuthi lokho naye kumcacela ukuthi abe nobulungiswa ahlonipho nabanye abantu yabo mina nje oqala anginaqhawe nje akekho umuntu ngathi iqhawe lami